noma isimo simanzonzo Jozelinda beshisayo noma isimo simanzonzo Ngikubingelele mbukeli ngiphinde kwamukele kwesimanzonzo sikulethela indaba ifika ngaso-ke isikhathi amkhulekelo-ke usekuvezile laphana-ke ezinkundleni zokuxhumana ukuthi ngempela-ke ubhizi-ke necuci lawo-ke u-2024 kanti-ke nabo-ke abasakazi lapha nabokhozi-ke ngempela bayaqinisekisa lokhu ukuthi ngempela-ke umkhulekelo uza-ke nento-ke eshisa amalangabi sibona laphana-ke yena-ke umdotso ungadonseki laphana kanye naye-ke laphana-ke uDebings ubingelela mbukeli naka-ke amavidiyo-ke ngingabe ngisakhuluma kakhulu-ke bekhona laphana-ke e-studio esikhathi-ke umkhulekelwa-ke ephika ngempela laphana-ke umfana-ke wale enkandla-ke ngampongose-ke bezingakwembukele bengize nazo namhlanje siyabonga. Hello Mkhaya. Mkhaya ngifike la eTax Studio ngifike uphela. Uzivela ngithi? Ngizile. Leyazula zolo. Uzungabaxoxela abantu kancane ezweni. Okay, ngiyakubaxoxela phansi nje. Usithembisani kuyiphi inyanga? 15 senze njani? September ngikhola ubaba. Abantu nje bagade kakhulu lapha eJapan mshu. Awu Mkhaya. Pho uyadedela yini Mkhaya? Angishaya iceleni. Ubani unjiniya? Bethi isikhokho ugatsheni. Inkosi yaba sebephelela. Thank you. Siyabonga kakhulu. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila. Oh, ngaze ngajabula. Yebo. Uyapheka isithu? Ziyasha. Siyakuzwa uyakhuphuka lapha. Manje unqoma iqhawe umfakampongose. Angazi unqoma iqhawe umfakampongose noma ucula ngawe nawe ngoba umfakampongose. Oh, ngiyakuzwa uyakhuphuka. Kodwa umqhawe wakhona phela. Awu, emandaba. Yebo. Ayi, phela. kulungile. Ngithokoza kakhulu. Ngiyabonga mina.